Ngizoba ngqo nawe, uma ungakwazi ukubona izimpawu zokuthi uzoba nomphumelelo, kungenzeka ukuthi usondela kakhulu empumelelweni kunalokho okucabanga, kodwa usavala amathuba okuhamba phambili okuzungezile. Futhi kholelwa, lokhu kuyinto ejwayelekile. Angikhulumi ngokuthi ube nenhlanhla noma ube ngumsunguli wezokutshalwa kwezimali. Okukhuluma mina lapha yinto eyodwa kuphela yezenzo eziphathekayo nezengqondo ehlukanisa abantu abaphumelelayo nabaphinde baqhubeke nokulwa ukuthola imali yokukhokha izikweletu. Usuke uyazibeka ocabanga ukuthi yini engavimbela impumelelo yakho? Noma ucabanga ukuthi impumelelo iyoba kuphela kubantu nje abanye? Uma uzibheka njengomuntu ojwayelekile futhi ucabanga ukuthi impumelelo yinto eqhubeka kuphela kubantu abahlonishwayo, uyaxolela othandweni lapho. Manje, ngiyazi ukuthi ungaphuza usuzibuza, Bob, ngingazazi kanjani ngempela ukuthi ngizoba nomphumelelo? Futhi ngithi, kunezimpawu. Futhi uma uqaphela futhi wenza izinyathelo zokuzenzakalelayo, ungaguqula impilo yakho. Ake sikhulume ngalokho. Ngizoqala ngombuzo olula, kodwa onamandla amakhulu. Umuzi wakho uyazibheka kanjani? Kuthiwani ngawe? Kholwa noma ungakholelwa, indlela okuzibona ngayo manje iwumqoka ekuthuthukiseni ikusasa lakho. Ngiyazi ukuthi lokhu kungatholakala kwenzeka okungaphezu kokulindela, kodwa lokhu kuyilungelo elihle. Ukubona kwakho akukho nje kuphela, ukubona okuhlangene nezinto ozenzile nendlela okhetha ukusebenzisa kuyo. Konke kuqala ngaphakathi kwakho. Ngifuna ukwabelana ngawe okuthile okuhlobene nami. Lapho ngangiqala uhambo lwami, nganginombono ophansi mayelana nomphumelelo. Angizange ngicabange ukuthi ngifanele impumelelo. Ngangicabanga ukuthi impumelelo ibonakala kuphela kubantu nje abanye, kubantu abahlonishwayo. Ngaphila ngaphakathi komqondo wokungaphumeleli, ngiqedwa ngizilungiselela ukuthi ngiqedele onhlanga engingazifinyelela. Lokhu kwaba yikho okwahamba empilweni yami, ukukhungatheka. Ngangicabanga ukuthi engikwazi ukufinyelela kuzoba mkhulu kakhulu. Kukhona okunye okubonayo futhi kuzoba yilokhu okwenzeka kwizinga eliphakathi komphakathi. Abaningi baphila ngalo mbono. Bakholelwa ukuthi impumelelo ikude kakhulu, ukuthi impumelelo ibonakala njengento ezenzakalayo noma ukuthi kuphela abantu abancane abasekuthandweni bavuma ukulifinyelela. Ngangikulesi sikhala. Ngiyazi ukuthi kunzima ukuhlangana okuphakathi noma umsebenzi wakho usucela kakhulu. Kodwa ngifuna ukutshengisa into ethile ephendula impilo yami. Impumelelo iqala ngomphumela wakho okuzibheka. Ngaqala ukwenza okungajwayelekile. Esikhundleni sokuphikisa okuhlonishwayo, ngazama ukuguqula indlela engizibheka ngayo. Kwaba nzima, kodwa ngaqala ukuzibheka esibukweni futhi ngazibuza, uma sengibe nomphumelelo, uthini uma ngishintsha impilo yakho? Lo mbuzo waba yisihluthulelo. Ngaqala ukuzicabanga njengomuntu ophumelelayo, othola okungaphezulu, hayi kuphela ezimali, kodwa nakumzimba, othandweni nasempumelelweni. Ngangibona ukuthi ngiphila lezo zimpilo futhi lapho ngiqala ukuzicabanga ngayo lokhu okungaphezulu, umphumelelo wami uqala ukuguquka. Manje, ungahle uzibuze, Bob, ngingayenza kanjani lokhu? Ngizoba kanjani ukufinyelela kuzo? Nansi indlela ebonisa konke kahle. Njalo lapho uvuka, bheka esibukweni futhi uthumele izwi lethu, ngingumuntu ophumelelayo. Nginobukhulu bokwenza okukhulu. Akukhathaleki ukuthi kwenzekani. Kufanele uvule indlela ethile enkulu, izinyathelo ezilula njalo. Lokhu akukhulumi ukuzenza izithombe ezizolungisa izimanga, kodwa kuyinkomba yezenzo ezithuthukisa kahle. Kholelwa, lokho kungahlukanisa impilo yakho kulungisa ezintsha okungakushayelela ngaphandle. Ngiyaphelela ezikweletini, impilo yami ibinzima, futhi konke okungizungezile kubonakala kugoqela. Ngiyakuqonda kahle, ngoba sengiphinde ngidlule kulolu hlobo lwezimo. Kodwa kholelwa, imiphumela yakho yanamuhla ayichazi okutholayo kusasa. Uma uqala ukushintsha indlela ozibheka ngayo, uqala ukushintsha izinga lakho lokuphila, futhi le miphumela izokhuphula amathuba amasha, izimo ezahlukene, kanye nabantu abasha empilweni yakho. Masicabange kahle.
Kuphumelele kangaki ukuthi uzibuze ukuthi angikwazi ukwenza okuthile noma angikwazi ukufinyelela kulezo zinto. Lezi zisho zikhawulela amathuba akho, futhi zinemandla, kodwa hayi ngendlela enhle. Zidala izithiyo ezingabonakali phakathi kwakho nezifiso zakho. Ngakho, isinyathelo sokuqala ukusukela ekubhekeni kwakho kokuzibona. Bhala phansi impumelelo. Zizwa. Cabanga ngamathuba ongawadala uma uqala ukuphila ngohlangothi olusha lwezithombe zakho. Ngifuna ukuthi ume manje bese ucabanga ngomuntu omjabulisayo, umuntu ophethe imali futhi ophumelele. Ucabanga kanjani ukuthi lo muntu uzibheka kanjani? Kholwa, bazibheka njengezidlulisa impumelelo. Bayakholwa emandleni abo futhi lokho okwenza babe phezulu. Kodwa umehluko phakathi kwakho nalowo muntu awukho enanini abaphethe, kodwa ukuthi babheka kanjani izikhono zabo nokuthi bakholwa kanjani othandweni lwezikhono zabo. Baphosa umphumela omuhle ngokuhlala bebheka impumelelo. Manje ngicela ukunikeza umsebenzi wokuzivocavoca. Ngemva kwezinsuku ezingama-30, ngifuna ukuthi uzithumele isikhathi esincane njalo ekuseni ukuze uzibheke ebusweni bese uthi, ngiyindoda enothando. Ngiyakwazi ukuthola konke okuhle. Akukhona ukuthi ukholelwa ngempela okwamanje. Okubalulekile ukuthi uqale ukwakha isithombe esisha sokuzibona ngaphakathi kwakho. Ngiyaphethe, uma wenza lokhu ngezikhathi eziningi, uzobona impilo yakho iguquka kancane kancane. Ngithanda futhi ukuhlinzeka ngezindleko esiphila kuzo. Uma ekhona imicabango ethinta izinkathazo, vele ube kanye kuzolungisa okuzothuthuka kancane. Ngibheke kuye ngahlabela, ugcizelele kakhulu esikhathini esinzima kangangokuthi awukwazi ukubona iminyango ezungeze wena. Isemkhathini, kodwa kudingeka ushintshe indlela ocabanga ngayo ukuze uyibone. Okunye okwenze kwakulula kodwa kwashintsha yonke into. Esikhundleni sokugxila ekutheni kunzima, waqala ukugxila ezimfanelweni ezincane. Waqaphela ukuthi imakethe yakhe ibhekene nokushintsha, futhi kwakukhona isikhala somkhiqizo othile abantu abaqala ukuwufuna. Wenza ukulungiswa okuncane ebhizinisini lakhe ngaphandle kokutshala imali enkulu, futhi kwenzekeni, ibhizinisi lakhe ladlulela kahle phakathi nezinyanga eziyisithupha ezilandelayo. Akuzange athole ithuba elikhulu lemilingo. Waguqula nje indlela abona ngayo izinto futhi waqala ukubona izimfanelweni ezincane ezazijikelezile ayedlule kuzo ngaphambilini. Manje ngicela ucabangele impilo yakho. Zingaki izikhathi osuke wezwa umuntu esho ukuthi angitholi amathuba? Kodwa ngabe lokhu kuyikho? Ingabe amathuba awukho? Noma ukuthi ulokhu uphakathi kwezinkinga zakho kangangokuthi awukwazi ukubona amathuba aphuma usuku nosuku? Kuvame kakhulu ukuthi abantu bagxile kakhulu ezintweni ezifana nezinkinga zezimali, imingcele, nezithiyo, ngaphandle kokwazi ukuthi uma bethuthukisa indlela abhekana ngayo, bangathola isixazululo esilula. Uma uphonsa umoya phansi ezithiyweni kuphela futhi uqale ukubheka izimfanelweni ezincane, uzobona ukuthi zitholakala yonke indawo. Kufana nokubheka engadini yamathafa, ungakhetha ukufaka umqondo kwi-herb noma kwi-ufutha. Kokubili kusekhona, kodwa ukuthi uhamba kuphi kuhlale kusebenza uma unikeza kahle ukunakwa. Ngiyazi ukuthi ungenza kube kuhloswe, kepha nezinye izinto zami, izinqumo zami, njani engingabona amathuba phakathi kwazo zonke izinto. Ngiyavuma kahle, njengoba kwenza okunye izinto ngezikhathi ezimbalwa lapho kubonakala kukhona kuphela okukhathaza. Kepha ngithola ukuthula okukhulu lapho izindlela zonke zibhakabhaka, uma zihlala ngezinkinga zephumeza. Ngiyazi ukuthi kungenzeka ukuthi usuvele wezwa lokhu ngaphambilini, kodwa uma ubheka ngokucophelela, uzobona ukuthi sekwaziwa izimpawu zezezimali ezizungezile, ezilindele kuphela ukuthi uzisebenzise. Imfihlo yokubona lezi zinto yokungena kuleso sikhala ukuphendula kahle. Uma uqala ukubheka izimo nesimo somhlaba ongalungile, kepha ngamandla okungumklami wena ngenhloso, lokho kuzohamba ukuze uphinde ngaphakathi. Lapho ugxila kulokho okufunayo, esikhundleni sokugxila kulokho ongeke ukufeze, ushintsha amandla akho. Ake sithathe isibonelo esisebenzayo.
Uma ugxila ekungafuni ukuba nezikweletu, empeleni uthokozisa izikweletu eziningi ngoba ingqondo yakho igxile kuzo. Kodwa uma uqala ukucabanga ngokuthi ungabe kanjani uphumelelayo kwezomnotho, ungakhi kanjani ikusasa elinemali futhi elinezinzile, ingqondo yakho izoqala ukuthola izindlela zokufeza lokho. Ngizoba ngicacile kakhulu, uma ushintsha indlela ocabanga ngayo, ushintsha lokho okuhambisana nawe. Lokhu akusiyo imilingo. Akuyona ifomula eyimfihlo. Kuyindlela ingqondo yakho ephendula ngayo emicabangweni nasezimweni zakho. Uma ucabanga njalo ngento ethile, uqala ukudala amathuba, izimo, kanye nabantu abazungezile abakufanelekela leyo njongo. Ngizokutshela esinye isifundo somthengi osebenzisa imithetho yokukhanga ekuphileni kwakhe. Wayesemphakathini enzima yezezimali, ibhizinisi lakhe lalihamba phansi futhi akukho umbono wokukhula. Kodwa uma esebenzisa imithetho yokukhanga, wenza ushintsho oluncane, waqala ukucabanga ngempumelelo. Wazibonakalisa njengomholi emkhakheni wakhe, usomabhizinisi ophumelelayo. Waqala ukuzizwa ngezinto ezenzakalayo njengokuthi sekuphumelele izifiso zakhe. Kwenzekani ngemuva kwalokho? Waqhuba abathengi abasha, waqala ubambiswano lwebhizinisi, futhi ngomnyaka owodwa, wenza imali ephindwe kabili. Imali ayitholayo ngaphambili yayingaba cishe $5,000 aseNingizimu Afrika, kodwa ngemva komnyaka, wayethola cishe $2,000 aseNingizimu Afrika. Lokhu akukhona okuphazamiseka. Lokhu kuyasebenza kwemithetho yokukhanga. Amandla okucabanga okuhle nokubona ngokuhlakanipha kutholakala ekutheni akukhulisi nje indlela ocabanga ngayo, kodwa futhi nokuthi umhlaba ohlala phansi nawo uziphatha kanjani. Uma uqala ukushintsha indlela obona ngayo, kanye nokukholelwa ukuthi yini efanele ukuthi ikwenze, uzoqala ukubona umhlaba ogcwele amathuba obekungakaze uyibone ngaphambili. Manje, ngiyazi ukuthi abantu abaningi bazobuza kimi, Bob, futhi uma ngingenalo ukholo? Uma ngingakholelwa ezikhono zami? Bheka, nami ngangikhona lapho. Ngiyazi ukuthi kungani kuhlale kuyinkinga. Kodwa lokhu kulungile, imithetho yokukhanga ayidingi ukuba ube nesimilo esihle. Isekela umqondo wokuthi uqale ushintsho oluncane ngomqondo, isinyathelo esisodwa ngasikhathi. Akudingeki kube ukuguqulwa okukhulu ngesikhathi esisodwa. Ukuguqulwa kuqala ngezinto ezincane. Futhi ngokuhamba kwesikhathi, lezo zicabanga ezincane ziqala ukuhlanganisa nokudala izinguquko ezinkulu. Imithetho yokukhanga idinga imizwa yakho kakhulu. Uma uthumela izinzwa ezinhle, njengokubonga, injabulo, nokwethemba, uhambisana namandla akho ukuze ufeze okuthile. Ikhono lokubonga, ikakhulukazi, luhlobo olukhulu. Uma uphakathi kokubonga ngezinto oziphathayo, unikeza izikhala eziningi ukuba ube nezinye izinto zokubonga esikhathini esizayo. Ngikhumbula uma ngiqala ukufunda izinto ezifanele ukubonga. Ngenkathi ngivuka ebusuku ngalokho engikubongele khona. Lokhu kuhlale kungikhanyisa endleleni engibona kuyo. Uzobona, emva kwesonto, indlela ocabanga ngayo iqala ukushintsha futhi indlela umhlaba ozophendula ngayo ibonisa ukuthi izinto ziye zashintsha ngendlela emangalisayo. Ngiyazi ukuthi lolu hambo alulula, kodwa ngiyazi futhi ukuthi umthetho wokudonsela izinto unesimo. Ngiphilele lokhu, futhi nawe ungaphila. Qala ukufaka lezi zimiso ekuphileni kwakho, bese ubheka ukuthi konke okuzungezile kuqala ukuguquka. Amandla okuheha impilo yakho yephupho sekukhona ezandleni zakho. Kufanele nje ukuthi unqume ukwamukela nokwenza ngokwemvelo yakho entsha. Ngibona abantu abaningi abahlala esigabeni sokuhlela. Bacabanga ukuthi kufanele benzeni, ukuthi yini engaphumelela noma engeke iphumelele, kodwa abenzi lutho oluyiqiniso. Mina uqobo engizama ukuthola lokhu ekuqaleni. Ngazi ukuthi kufanele ngenzeni, nganginokwazi kokuthile, kodwa ngibe nokuqagela. Kwaze kwaba sekugcineni lapho ngiqonda okuthile okubalulekile, ukusebenza yilokho okwehlukanisa amaphupho kubenzi. Akukhathaleki ukuthi umqondo wakho ubuhle kangakanani, uma ungakwenzi lutho ngawo, akukho okuzoshintsha. Ngizokutshela indaba yangempela.
Ngahlangana nomuntu wesifazane owazi ukuthi njenganhloso wayesaba ukuthatha izingozi. Wayekhonjwa umsebenzi awawuthandi, kodwa wayenombono omuhle webhizinisi. Wazi ukuthi uma eqala, impilo yakhe izoshintsha, kodwa ukukhathazeka kokungaphumeleli kwamenza ungenza isinyathelo. Izinyanga ezimbalwa eziningi, uhlala ezicabangiwe kodwa akakhoni ngokuqapha yinkinga. Kwaze kwaba ngemuva lapho ngizamile ku-eyonke yesaziso. Nakuba okwenza kungase kubonakale njengento encane, kodwa yenza okuthile ngalokho. Futhi uma ungazi ukuthi ungaqala kuphi, cela nje, yini engingayenza namuhla, ngensiza enginayo, ukuze ngithathe isinyathelo sokuqala eya emgomeni wami. Khumbula, isenzo asidingi ukuba mkhulu. Kungaba into elula, njengokufuna ulwazi oluningi ngomkhakha othile, uxhumane nomuntu omhlonipha, noma ngisho nokubhala uhlelo oluyisisekelo. Okubalulekile ukuthi uqale ukuhamba uhambe uye emgomeni wakho. Uma uthatha leso sinyathelo sokuqala, uqala ukudala umphumela, futhi umhlaba uqala ukuvula izicabha kuwe, ngoba uveza ukuthi ulungele ukwesaba. Ngiyazi kahle ukuthi kulula kanjani ukungena esikhathini sokubambelela nokubambezeleka. Mina nami ngangike ngibe khona. Okungisize ukuthi ngiphume kuleli phepha bekungumlamuli engizibophezele kuye, ukuthi noma ngabe nginokwesaba, ngizothatha isinyathelo nsuku zonke. Futhi lokho okudingeka ukuba kwenzeke nawe. Nsuku zonke thatha isinyathelo esincane. Akukhathalekile ukuthi isenzo sizoba sincane kangakanani, okubalulekile ukuthi uhamba phambili ufinyelele kumaphupho akho. Manje, nakho okuthile engithumele kona, khetha into oyilinde isikhathi eside, okwazi kahle ukuthi kufanele uyifeze, bese uthatha isinyathelo kuyo namuhla. Ungalindi. Ungalindi kuze kube kusasa, noma kuze kube umphumela ongu-one 100 ulungile. Ukulungela kweqiniso kuza ngokwenza. Ngakho-ke, yenza okuthile manje. Uma wenza lokho, uzobona ukuthi impilo izoba nesiphendulo kulokho kwenziwe. Isenzo sidala amathuba, futhi amathuba akhiqiza impumelelo. Uphumelelayo ukuthatha isinyathelo sokuqala. Akukhathalekile ukuthi wazi malini noma amaphupho akho awakanani, okwenza umehluko ukuthi wenzeni ngalokho. Isenzo siba yisikhala esiphakeme. Kulungile, lokhu kuhlukana phakathi kwabantu abashintsha impilo yabo ngokweqiniso nabantu abaphuma kuphela endaweni eyodwa babuka amathuba edlula. Uma ufuna ukuqhubeka nohambo lwakho lokukhula, ngikukhipha ukuze uqhubeke nami. Manje, ividiyo entsha izovela kuhlelo lwakho, bese siphendula siqhubeka nokuya phambili kuhlanga lwezwi nobuchule. Sizokwenza ungaba yisifundo esibhalwe ngokuthuthukisa engitholile namuhla. Ngiyabonga ngokuba lapha, futhi ngiyabonga ngokutshalwa kokuphila okukhululekile. Ngizoqinisekisa ukuthi izikhathi ezintsha zizoza.